Emadoda. Hey, lalela nontokozo. Lalela. Abantu baba lo ashawe, ashawe. Umadoda lalela. Akekho umuntu ozobiza, akekho umuntu ozobiza amaphoyisa. Amaphoyisa anomsebenzi madoda. Lo muntu lo akashawe, hayida uyafa. Angayi kodwa ejele, angayi ejele madoda. Asibambisane madoda. Mawukuthi kanjani madoda? Somshaya naye, somshaya naye unkosikazi wakhe madoda. Somshaya naye madoda. Angeke bro. Imali, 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 imali. Imali. Yazini, imali, lalela, lalela. Lalela, untokozo, lalela. Yazini. Akashawe. Akekho umuntu ozobiza amaphoyisa. Akekho. Nami ngiyazi. Amaphoyisa la awasebenzi. Awasebenzi. Lo muntu uzoboshwa aphume khona namhlanje. Kungekudala nje uzogcina sephumile lo muntu. Ongcono ashawe umthetho osithathele thina madoda. Akekho ozothi uyena umbulalile madoda. Ngoba phela uzoqhubeka lo idlungile ingane 4 years. 4 years. Hayi kahle nini madoda. Okay, okay. Hayi, hey, hey, usandile. Sandile, dog. Ubalo. Ucela. Imani madoda, lalela. Ngicela ngicelele yena. Aze ngapha angaze azofinyelele ngapha. Aze ngapha ngiqala ngikhulume naye kuqala. Eh? Hayi, eh kuzokonakala madoda. Nina lalela lalela njengamanje dlisani ulaka madoda, dlisani ulaka. Dlisani ulaka. Mina ngizokhuluma naye ngimuzwe ukuthi le ndaba ihambe iphela ke madoda. Ya, ya, mbize mbize. Bizezela.